kwathi ukuba basondele eJerusalema naseBethfage naseBethania ngasentabeni yeminqumo wathuma ababili kubafundi bakhe wathi kubo hambani niye emzaneni obhekene nani kothi nisangena kuwo niza kufumana ithole lembongolo likhulekiwe okungakaze kuhlale umuntu kule lithukululeni nililethe uma umuntu ethi kini nikwenzelani lokho na anothi inkosi iyalidinga iza kulibuyisela lapha masinyane bahamba bafumana ithole likhulekiwe ngasesangweni ngaphandle emgwaqeni balithukulula abanye kwababemikhona bathi kubo nenzani nilithukululani ithole na basho kubo njengokusho kukaJesu base bebayeka baliletha ithole kuJesu babeka izingubo zabo phezukwalo wakhwela kulo abaningi bendlala izingubo zabo endleleni abanye amahlamvu ababewagawule endle ababehamba ngaphambili nababalandela bamemeza bathi Hosiyana ubusisiwe ozayo egameni lenkosi ubusisiwe umbuso ozayo kababa uDavide Hosiyana kweliphezulu uJesu wangena eJerusalema waya ethempelini esekubukile konke waphuma sekuhlwile waya eBethania kanye nabayishumi nambili Lenkosi bandla lithi amen baba busisizo lakho egameni kaJesu amen la sifunda khona sifunda leli iBhayibheli uJesu ufuna ukuyongena eJerusalema efuna ukuyongena eJerusalema uJesu wayesebiza abafundi bakhe ababili labafundi bakhe ababili wayesethi kubona hambani yongena emzaneni othile maningena kulomzanana othize nizothola ithole lembongolo liboshiwe and mani lifica lelithole lembongolo bese niyaliqaqa nililetha kimi maniletha kimi ngifuna ukungena ngalo ngoba ngifuna ukuyongena eJerusalem shout an amen if you can. So ke abafundi bakaJesu ke wayesebanikeza umyalelo uJesu ethi ngiyazi vele ukuthi manifika lapha nizoqaqa ithole lembongolo abantu bazonibuza bathini lisaphi na uthi ke mabenimbuza anophendula nibatshele nithi inkosi iyalidinga somebody shout inkosi iyakudinga ngiyabacabanga abanye ukuthi mabedlula bebeke badlule omnye phethisha ngithi liboshiwe alithi gogo alishaye ngelithi alikwazi ukubaleka ngoba lenze njani liboshiwe layilani mafethu ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu onotho akhuluma amagama abuhlungu kuwe ngoba ungenalutho Nkosi yami haleluya ayikho into ebuhlungu alibonga igama lenkosi lokuthi ngoba unamandla unamamuscles into ezithile wena uhluphekile ebesebukisa ngawe haleluya lithelinye ivesi indoda yayimpofu yawukhulula umuzi wakubo ebuphofini kwayo kodwa ihlakaniphile ababe namandla bahluleke ukukhulula umuzi benamamuscles uNkulunkulu esekuphakamisile ungabakolodela abaphansi ngoba nawe ubuya phansi amen uNkulunkulu esekwenze ngcono ungababukeli phansi abangekho ngcono ngoba nawe ungabuyela ngokusheshsha kodwa kunalokho donsa laba abangekho ngcono woza mntana sekhasha ubabeke endaweni engcono uthi mawulala ulale nelegacy ngamhla kushone wena kube khona abantu abazokhala bakhalisa ukuthi ngangingelutho kodwa ukuhlangana nalolele phansi wangishiya nguhutho haleluya yebo lalani mafethu ake ngitshele ngizameni neningcono ngicela wenze nje wovama ukuthi lo mama lo auntie noma lo sisi okusebenza kwakho ungamphathi maratharata ngoba wena ungcono uhlala emakwatazi ngoba wena ungcono uhlala usebenza umsebenzi ophezulu ngoba you may never know tomorrow kungenzeka lo mama umphatha kabi izingane zakhe zobe ziyi-CEO ecompanyini la kuyobe kufesa khona umntanakho Nkosi yami ngamanye amagama uNkulunkulu eletha umuntu eduze kwakho umlethela ukuthi noma ngabe ungalokuthi ngiyamholela ngoba nalento umholela yona yikho masinga reverse nje sithi wena uholela umholela wona si reverse nje kulo 2000 omnikeza wona ngenyanga wena ungasurvive ngalo 2000 ngoba wena uneyikweletu uholo 5000 10000 15000 uneyikweletu uhluleka nokunikela sure ingane abantu ayikuphozela ukusebenza kwama ivuka ibalisa yiki into ezoyenza Nkosi yami uwashisa uzoyiwashise ngisho amapaint ingane zakho ziyalahla ukhona uanti sinazilebela ama TV games wonke umuntu olethwa uThixo kuwe
umlethela isizathu sokuthi akade phuma kuwe aphuma impilo yakhe isingcono. Amen. Athi mayingena ekseni ephuma ngo3 uthi auntie hamba yo attenda unight school. Uthi ngizokukhokhela athi mayiqeda uthi well done. Uthi ngizokuzamela imali yabo njengoba ukusebenza lo 10 years bengilokhu bekufanele ngihola u3000 kodwa bengibamba u1000 uphasile manje ngicela ukufaka ngizoyifaka ideposit yemali yakho. Bathi mawungena ngaphakathi ufuna ibasari ngiyela ngube proud ukuthi uanti wayisebenza kuwe useyigraduate. Amen. Ngoba wazi kusasa ngezeka nawe uzoshayeka kushoka umndeni wakho kube khona lo muntu owamsiza othi angikwazi ukubukela umuntu wangikhipha odakini. Yes. Wangibeka la ngibeka khona. Amen. Ngena ngomangazi ukuthi kuyilanga le birthday yakho izingane zakho ziyadakwa inandaba nanawe azazi na birthday yakho umuze efona ethi ngicela ungivakashela ngicela ungivakashela sisi nginomthandazo kwami. Uthi ma uyafika kanti wenzele wena isurprise birthday. Uthuthi athi sipho sakho ngithenge nanti ithezi ukubonga wayishintsha impilo yami. Amen. Bonke abantu abadlula kuwe bangafika bezimbongolo benuka kodwa bagibele njengoJesu bangene eJerusalem ngelanga bawevelwe angena umuntu esefaka ijazi lakhe eyikazela wayengena jazi ngoba wahlangana nawe owasala noJesu. Wonke umuntu odlula kuwe bantu besilisa masana ukusiza abantu besifazane ngoba lifuna ukulala nabo. Hallelujah. Amsizi ngoba ufuna ukulala msizi. Hey Nkosi yami. Ayikho into ebuhlungu njengohamba emhlabeni abantu bashaya izandla bathi ufile uSathane. Iba nento okuthi makwehla ibhokisi lakho kukhale wonke umuntu. Yazi mina unfortunate noma kuthiwa ngiyafa kokhala ngisho izitha ngoba ezinye zezitha abantu abangangifunda abantu engabasiza. Yebo Nkosi yami. Bofika nje emngcwabeni bezokhala ukuthi ngayishintsha impilo yabo. Nkosi yami. Abanye bake bafike esontweni behamba ngophaqa pha. Ibhluku elingena ngaphansi kophaqa lidlekile ngimshintsha umuntu ngimlande ngimthekela amasudu ngimfake imbali ngimfake yonke into ukuthi awukanti lo muntu muhle kanjena ngoba vele umuntu nature yakhe ukuthi masumsizile uzokujikela. Yebo Nkosi yami. Siza umuntu uyokujikela athi ngisi bobhuti noma ungahlangana nosiza amyise esikoleni ungamshadile ngifundisa ahamba e-university uthi mase ushadile uzobona abanye abangcono kunawe ngale. Linda akatabalaso ongenani mshadi senihlale 4 years unkosikazi usongaye e-university njengamanje uyofunda seni grounded. Bangaka abantu athi ngimfundisile mase ngimfundisa wabona abangcola ukuthi vele wakuthanda ngoba ehluphekile wayengakawubona umhlaba. Ngala ngibosisi washesha ukuthi uyathanda kanti umhlaba akawubona usagcina la okongaye akokaye Cape Town akawabona amajitha ngempela. Yebo. Anifuna ungizwa mina namhlanje. Amen. Usuthi uyathanda wena usagcina la ugibele la itekisi ibeke lapho ugibela ngo250 250 kibeke lapho ubuye eThekwini awukakayi eCape Town eGola awukakayi la uzobona khona amajita efaka amasiye egolide uqhaqha lwamaringi ezandleni ashanga ama-necklace. Anifuna ungizwa nina bese usheshe ukuthi uyathanda wena ngisho kudala omabeni manganitshela ukuthi insizwa yayishela 3 months ofully ngoba intombi kwakufaneke ize ithathe isinqumo sokuthi le nsizwa usahamba la ngophaqa phaka wehla nabo u-street wise 2 abehlayo wehla nabo owenyuka wena usucabanga ukuthi hayibo Jesus. Linda Yesu. Linda ngoba unemali ufrustratwe uthando ukuthi awuthandwa umuntu ubambe ingane encane eyizokuhlubuka ingane encane ihamba ngemoto yakho iyobithi makhulu khona ucingo khona iBrian manje kunomsebenzana engizama ukuhlanganisa makhulu kubizwa ngomakhulu engihlanganisa manje uthi asihlangana kanti yo-check intombi yangempela kuwena ifuna ukudrive kuwena ifuna ukuwithdrawa kuwena ifuna izitha ayinandaba nawe. Shout an amen. Amen. Shout an amen. Amen. Thola uJesu mawuthola uJesu noma ngathi ungakwazi ukuvala makungagibela uJesu phezu kwempilo yakho intombazane iyakwazi ukuvala ivala amagethi ithatha ukhiye ikunikeza usimakade bathi bayathanda uthi yebo nami ngiyathanda kodwa angaka-achieve izinto ofanele ngiyi-achieve. Jesu. Lalani ngikhuluma ayikho into esicefe njengentombazane ithanda umfana ingenalutho elizicela imali ye-airtime cela imali yama-pets cela imali ye-roll-on
Hey, Nkosi yami. Hey. Baby ngiphelela amaphethe yini yona le. Cela udlule ungiphathe kwasiba ayaye ngeke ngize ngiyiphathe mina lo nto lesho. Umnyana kanankinga. Uhlayela ukucela. Kahle kahle. Uma abazali beni benifundisa benise esikoleni. Abanisela khona ukuthi niyobona amadoda. Kodwa abanikisela ukuyonikeza isinkwa ukuze ngamhlazana uthi uqala umuzi bese kuyakubhedela ungalokho uhamba ukhalela wonke umuntu uthinta isitifiketi sakho uhamba emsebenzini. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Ngifuna ungizwe. Amen. Sicefe kabi lokho ukholota ngemoto ulana abantu ngemoto ungayithenga wazi ideposit yakhona. Yebo. Ubana bahlala kuyisithi yami isithi yakho uyithathe wakhipha amalini la. Sure. Akeneza abazali beni babe proud ngani. Yeah. Akhuza ngangeke ebusheni bakhe angimazi na wahlangana kanjani ngangeke ebusheni bakhe ake ngiyeke nami ngisa enjoy ulife mawususenkingeni ukhala kuye Hey, kunjalo. menza be proud ubaba wakho mayingasekho menze be proud umalume umenza be proud uma wakho ayikho into emnandi njengomzali esekubona umntana sekhaya usufundile uthi mawungena ekhaya ngena kuseni ngomgqibelo ngo10 mina ngento ingena number plate noma epersonaliziwe. Hey. Uthi mawungena upress nje. Okay. Gijima ingane zobhuta. Hawu auntie ubuyilwani. Hawu auntie usiphathela amasweet. Okay, before ngineza amasweet yethulana impahla. Qofoza ufike uvuleka ibhubu. Hey, Nkosi yami. Kuzomakhelwane bathi awuntombazane. Sakhulisa la khona lokho sekusha abantu ababelincisha ukudla ngesikhathi enilambile. Yebo. Hey, Nkosi yami. Hey, Bishop. Nkulunkulu wethembe wena ukuthi uzoshintsha ikhaya lakini ikhaya lakini ngeke lishintshe indoda ozoyithola indoda ezokuthola izokuravasa ishiye ungamaratharatha ungafuna umfana Hayibo. abafana bayaravazana Hey. hey baphethe umshini omubo oravazanayo Hey, na ucash. uravaza ungazazi noma ugogo noma umama mathiwa kuhlangane tho mama beze ngapha nawe wazi noma uyakubona noma uya ko auntie noma uya ko gogo bakubuze bathi uyangaphi wena sebeqede ende lokushini bakhuluma ngawo bathi womfodoma ngawo ungayisigwadi kangakanani khululeka bazi ngisho underwear ama underwear zonayo Awu, Nkosi yami. bathi mayifaka eminyama unenkani mayifaka emhlophe simhlophe mfowethu bayaravazana lalani bafethu akekho umuntu ofuna ukuthenga amasa asekhaya kwaSpa noma kwaShoprite inkomazi isendlini athi ngiphinde akekho umuntu ofuna ukuthenga amasa asekhaya noma inkomazi amasa inkomazi kwaShoprite kanti inkomazi khona kwakhe lalani bafethu ayikho into ethi ngiyoshada nobaba wenga akushadwa nobaba wengane ngoba wengane wayidlala ethi ushaya amanqampu kanti izovele igcwale ngempela indaba. Hey, Nkosi yami. Baba wengane uyadlula ngamishela nje ukuthi ngeke ngishade angifune emasho isasoded ngizomhlalela uyoza ngishade uhlezi na angakishada kanjani nje ngoba umuntu ufanele abe neappetite yento uzayithatha ibeke eduze kwakhe. Amen. Angisangifundi manje alibonga igama lenkosi. Sure. Lalelani bafowethu njengoba ngilethe uJesu othi ngiyabuyisela ubushabo umuntu njengokhosi uma umuntu ebuyela kimi uthi nami ngiyobuyela kuye shout amen. Oh Jesus. Abanye bethu baneyinhliziyo ezimbi ngoba balahlwa obaba beingane kubhlungu ushada nobaba wengane ungashadi nendoda ndo. Hey, Nkosi yami. Baba wengane njoba ubaba wengane futhi kwabanye nakwabanye ubaba wengane ingakho ehlule ukondla ngoba khona abanamandla kunawe. Hey. Yeah. Abano connection namaphoyisa kuvele kuzoma iveni nje izothi indoda imali ayikhipha uthi uyafika wena ngoba una connection epolice station uzothi uyafika uthi wawuzalelani wena uzosiba uzozila amacala ngeke emthethweni nje wawuzalelani ngoba wathanda ubaba wengane. Indoda yokuthanda mntanami indoda oyothi mosha uthe yebo ingajahulala nawe Hey, Nkosi. izongena nawe emshadweni mangabe usubuya khona vala bese uthatha uKristu agcine abusela ubusha njengokhosi. Hey, Nkosi yami. Olandelayo khuleka mntana sekhaya Jesus. hlazana waye ekhaya wayokhuluma nobaba noma athi sengilobolile kuyafana ukuthi sishadile uthi no mayengakami umfundisi asihlanganisa afaka ucingo oluphawu lwesivumela ngoba indoda iyashintsha noma isilobola.
Yeah. uyizithi ngifuna amalobola lama wabuya amalobola lama kufa abazali bebulawa uwe ngoba wathanda isilima sendoda Msangana. angiyashumayela namhlanje uyazi ufuna ukuyilanda impilo yakho ngiyayilanda impilo yakho abanye bethu banama pains abanye bethu balimele balinyazwe izolo labo balinyazwe izinto ezibashayile balinyazwe izinto abangatshelwanga sona. Listen, before I close, make this priority. Funda into fanele ikukhathaze ungakhathaza ukuthi amadoda wathola ngapi khathaza ukuthi imfundo ngiyithola ngapi. Amen. Imfundo plus ukholo lwenza something. Amen. Mangabe udropile kulonyaka apply manje. Oh Jesus. Funa ama forms o apply ngicela kuye university. Ufunda abazali kulezi insuku ezweni lakithi kulula kabi. Awufundi ngoba unemali uya apply wemukele ungene phakathi ngaphakathi uthole imali NSFAS. Thola amabhasari usungapha. Funa nje ukuthi manje ngangena ngathi khala ka. Futhi musufunda into engenamsebenzi ujabulise isitifiketi esikhulu esingaka esizolenga lapho ungasebenzi. Yenza iresearch yokuthi yini on the market. Ungafundela amathenda awasathola ka. Futhi ungafundela umsebenzi ongawuthandi ngoba ufuna imali uzoyimosha. Futhi hey amantombazana aphethe umlilo. Salokhala amanzi njengengcuba. Le mali lokudiza ngayo uthi ufuna ukubamba amantombazane ngawo. Ngabe imali osufunde ngayo ekhaya kini abazali bakho balindele ukuthi uwo ozoshintsha ikhaya. Hayi Nkosi. Babheke wena ubaba akasasebenzi noma akasekho ngisho babikho kulela khaya usebheke ukuthi nomama umntanami uzoba right ekseni ucela imali yokuya edolobheni kumama njengoba umdala nje ungaka ucela imali yeanda mama andongugela noma uthe uma uyadlula ocina wabona selinembobo enkulu ngapha wesipho kodwa lento oyifakile emntanami awu cha ayikho into ebuhlungu wabafota ayikho into ebuhlungu kuzani kini ayikho into ebuhlungu wabantu abasha ebuhlungu njengokuthi sithi sikutshela iqiniso ungalithathi iqiniso kubuhlungu mase zikubambile usuqondile embhedeni emashidini amhlophe ungasakwazi nokuphakamisa ikhanda uthi nasi kubuhlungu bafethu usubanjwa izinto zendlela yakho usubelethe uma wakhe kugeza athathe AK ayishonise ngapha uyilalise ngathi awusu uyingcolisile nje aphinda ayithatha ayibeke ngapha uma wakho okuzala ngabe umkakho wenza leyo nto akibelethe ahambe nawe imlenze isilenga uyangithunuka ngoba awuswanga ngesikhathi senamandla okugijima bomama ningabesaba abantwana benu bobaba umbize umntwana wakho umbeke la umtshele iqiniso ngoba yikho into ebuhlungu njengomntwana esesenkingeni athi ukuba umzali wangitshela iqiniso ngabe impilo yami nje ajabulise ukubona umntwana akhe enza izinto ekhaya umazi ukuthi akasebenzi akaqashiwe uyithathaphi lento enza ngayo ufumela uJesu agibele akwagitshela uJesu ushintsha into ezinamaphungu ushintsha into ezideliwe ngavuma ukuba imoto yase driving school zonke imoto zama driving school ama-Tez ama-Uno ama-Bantam athi uma esefunda ukushayela ngawe abese garage la kwa Mercedes Benz bomama ke niphathe kahle abayeni bene emakhaya phathe kahle umnyeni wakhe izingane zakho ifunde ukuthi indoda iphathwa kanjani indoda ungayithethisi indoda ayidilikwa ngaphezulu njengamanzi eshawa noma ingabheda thula uhlale phansi kuze kwehle igqibi ngoba uzokhuluma into ozoyiregreta phathe kahle umnyeni wakho umphathe kahle ngoba unenhlanhla phakathi kwabo bonke abantu besifazane wakhetha wena phathe kahle umnyeni wakho ngakakele ndoda ifika ilambile ulibele uWhatsApp libele uFacebook uyakikitheka lapha ilambile yona kethu indlela enhlizweni endodeni iseswini kuye ngokuthi idlana mawungakwazi ukupheka hamba ofundela ukupheka uyazi ayike nje ebuhlungu umama athi ngeke ngibatshele sonto bakithi yekanti ukusiphakela kudla makuncane faka kumabhola ubeke etafuleni self service uthi uphakela umnyeni uphahlekile nje phahla isobho yagijima liyantaza phansi kwerice ubitruthi nawo usujika irice elimhlophe selibomvu tepu nenyama iveke yaboka phezulu esitongweni ithi indoda iyabuka ngiqala ngaphi ukudla la mayithiza ngapho umfula wesobho uyangenisa mayithiza ngapha yehenanti igazi idlaphi la noma ifuna ukushiya ukudla ikwazi ukukushiya ngoba ikushiyela abantu akekho umuntu ongadla ukudla okusele osekuyisibondane Asalwana uJesu akazelanga ukuthi abantu bazokhuluma ngelimi bathi laba abashatakala basata uJesu uzovula ingqondo ukuthi ukuzikhala lakho liphile yiba nendlela ophaka ngayo thima ingena indoda ihehwe nje iplate uyaphahleka phahle kuyafika ukudla kumnyeni sekugcwele amanembe eshop iplate lingcole lonke mase kuyisikhathi sokuthi umnyeni wakho uyabuya ekhaya mama
Angifici namaphinifa semini. Shintsha. Uthi ukususa iduku libeke phansi. Lo muntu kusakonke kade vika osisi bama weave, kade vika ama straight back, kade vika imqhino, kade vika ama grebhisi, kade vika bashanga amaphefuma anzima, wena uyakufica unuka amanzi njengenyuba. Sazi isikhathi sokubuya komnyeni wakhe ekhaya ukuthi yabona manje o4 uyaphuma emsebenzini ngabo 5 angibe sengiqede yonke into mayefika amanzi aseyashisa. Listen. Sekuyolala musulala namaphinifu namathayithi. Shayina dress yakhe enhle. Ngoba umuntu wesilisa uwa ngokubona. Kwenguthi ubonani. Sime lapho. Sokwakha umzimba kaKristu. Yazi abantu abangakholwa bahlezi kahle emakhaya abo, abantu abakholwayo kuyaliwa, kuyaxatshana, kuyahlukwana kwenziwa yonke lento because masingena ensindisweni sifuna ukuthi kushawe izono sikhuluma izilimi ekhaya kuyabheda. Ngingamtshela uMamZulu ngithi lapha kwamakho umfundisi ngiyindoda yala ekhaya. Angikhuluma izilimi, iBhayibheli mase ngisekhaya, angishumayele ekhaya, ngiwubaba, akangangichithi njengomfundisi, akangichithi njengomyeni wakhe. Kungathi mase ngifike esontweni sengigothwanela zingane zingilethela ukudla ebese ethi lengane kanti ukhala ngento yena angayenze ekhaya. Yeah. Nkosi yami. Bo baba, wesifazana uphathwa kahle. Wesifazana nje nithi u3 into ayithandayo empilweni yakhe. Oh Jesus. Umshadile. Ukudla kugcwele amakhabethe. Impahla zokugqoka ugqoka kahle. Esaluni uyaya. 3 imali. Mayingekho nje imali ekhaya umuntu wesifazana uba frustrated. Yeah. 4 ngamthethisi njengengane. So bukhulile hlala naye phansi ukhuluma umbonisi. Mangakayiboni lento ungayifohle ngenkani emlindi uyozayibona. Ngoba isikhathi umthethisa la ekhaya uthi mayiphuma la yezitolo kukhona abakhuzela bathi usho ngezitho zakhe. Mayinyathela unyathela ngabantwana wena kade ulwe ekseni. Umuntu wesifazana ulinyazwa ukuzwa akalinyazwa ukubona. Ingakho abantu besifazana ngisho ngakhumbula nje uhambe enqunu uveza mama cells zakho ngaphezulu akuthi idiki. Umuntu wesifazana ulinyazwa ukuthi kukhulunywani kuye. Ngimatshela ebandleni ngithi ebandleni noma ngabe ushadile iba nesikhathi la khona ukufike nje kumeshele nje. Ngoba njengoba ungamesheli mfundisi wami ulibele iBhayibheli nezilimi la baba mama sekuyisikhathi sokuthandaza uzani so ngayeke ukuthanda athi kodwa le ndoda webakithi nesikhathi la khona fanele kubeke khona iBhayibheli ke umncokolise ke udlale naye zogitaza ngizokuhleka nje ngizogita ngizohleka zizoza njalo ingane ngizogitaza ngoba mawungakwenzi khona bazokwenzela. Hayi Nkosi yami. Umeshela nje ukhuluma amagama amnandi kuye uwabeke uyangikhipha uyangifaka enhliziyweni yakho uyangikhipha osizini uwabeke wenzela ukuthi mayephuma la kukhona abafana nawe abakhulumayo athi uyazikhuluma nokungcono. Oka 5 umuntu wesifazana uyathanda nje ukuphuma. Yeah. Phume naye out wenzelani uma khona ufuna ukumkhipha yena ehotel athi ngaze lingcono kunaleli. Yes. Sakhe imindeni nina bosisi jwayelana ukuncoma ubhuti beni ngoba ungajwayelanga ukuncoma ubhuti wakho ngeke ukwazi ukuncoba umnyeni wakho. Nina bobhuti jwayelana ukuncoma osisi beni bephuma nangu usisi wami ngiyimtshela ngimbiza ngithi wamuhle sisi uyazi ngendlela omuhle ngayo very beautiful. Mangayigcobile lento yakhe ngithi ugezile kodwa sisi wami namhlanje athi ngigezile ngithi yaza ubonakala ngiyamphusha ukuthi hamba ugcoba lento zakho uthi mawuvele ebantwini uvele umuhle. Yazi bakithi noma ungenamali thatha uvasele ugcoba uvasele ebusweni ongenani ngamani ucobezele cobe nezitho. Hayi
umuntu wesifazane nje ugqoka into eyilengayo ayibonakala lento noma uyibolekiwe noma uyitshele mangabe uphiwe hambe kubathungi ma cela unginciphisela ungikali uyithathe lento uyibamba uyithi ithi ukubamba bamba kancane ukhipha amahips angekho uhambele phezulu nawe noma ngabe ikathulo seyigugile nyathela phezulu unganyatheli kakhulu ngoba yisena amasonto ushayele phezulu uyipolishe bakunqome ngoba umuntu akabi muhle ngento entsha ayithengileyo kodwa muhle ngokuthi uyakwazi ukuyinaka into asenayo ikhanda lakho noma ngabe unayo imali yokushintsha ikhanda shayitayela nje inhlobo inhlobo shama safe ulithathe sisitala usibeke la kuvela iselodwa elinye lingaveli kuthiwa lento yakhe wazwa muhle uyenze kuphi isaluni kanti usuna 4 months noma 5 months ungaze ushintshe ikhanda uyalinaka ikhanda lakho umuntu wesifazane muhle ngekhanda mayinwele zomuntu wesifazane ibhede uvela bemuntu wonke ngiyamtshela ukuthi ungahambi nami ikhanda linje thaneni amen Amen. lalani mafethu noma ngabe into zogcoba una awube nomngane nje at least all right ozokunje wara uthi mawuphuma nawe uphuma ungamawarawara uthi uzokhonza uNkulunkulu umkhonza uNkulunkulu bafethu emhlabeni nasempilweni ayike into emnandi njengokunconywa mawo umuntu onganconywa ugcina wenza into ezimbi cela ukusho lokhu bazali vamsana ukubancoma abantwana benu ngoba njengoba ningabancoma nihlale nicomplaina njalo nikhomba amaphutha abafana ngaphandle ababoni amaphutha wabonayo bayamncoma kumthathe nje umntana wakho mangabe intombazana uthi hey yazi ngangenje nawe ngisemncane futhi wena uyangehlula manje ngendlela omhle ngayo uyangehlula mntanami yazi wena kodwa ngakuthola ngashadile usize ukuthi sihlala sobabili babo wakhe akekho ukuthi mina ngasheshe ngavuma mntanami ungavuma ukuphila lempilo angithi uyabuza ubuhlungu esikoleni ezinye ingane ikhuma ngoba bazi benzeni wena ubaba wakhe ukhuluma umuntu wenzeni sengithembe wena mntanami ukuthi ngeke ufake ehlazweni lomba swethu bancomena abantwana umfana wakho mayenza into ekhamncoma ungahlala ucomplaina mayenze something powerful mbizi mntanami I'm proud of you I'm happy mzalo usubi ingabe ingane iyafika uyaxeka ubuya ngasikhatsini kwenze njani awuyosha ngani izitsha kwenza ngani ukuthi izovela iphume ngoba lapha entombini ayiwashi izitsha yenza lutho yabona lena yabasopa thanda ingane zakho thanda abantu bakho thanda abazali bakho leyo nto ayenziwa noma ibani ifuna ukuthi uJesu agibele phezulu kwakho makagibele uJesu nokunamaphunga kuyahalaliselwa makagibele uJesu nokubukela phansi bakubukela phezulu one day how I wish yokuthi ngelanga nje obekubukela phansi futhi wena ngiyakubona ukuthi uyobushadiswa yimi usuwalka ku red carpet uNkulunkulu esekunikeza ibonus yendoda ezokuphatha kahle hayi le yadlala ngawe athi ngiyakubona mama usukikizela khalinye embezi uthi uye lo mntwana uyongibonga ngelinye ilanga lento engishumayela iyangena kwabanye noma ingangeni kwabanye kodwa iyangena kwabanye noma ungayizwela kodwa khona abangizwayo silo ngathi khona abantu engibalandile uyohlala kulomkipito kuze kube nini uyohlala kulomjolo kuze kube nini lo mjolo uyathukwa ngesikhathi ezakona kuncenga wayekubiza ngoma ichocolate my chocolate class my choice asothethe my eat some more wayithola into ayifuna ku sekubiza ngamagama amakhulu angako na doti wena sibefe sibefe manje phathi kwamabili athi ngizokuxosha manje ngizokukhipha noma yini la ekhaya wakulanda kini phuma kulento yakhe yakulimaza ngoba le njabule yesikhashana ngela ngiyokujikela umhlaba ngathi umnyama uthi ulahlwe yizwe kodwa ukhona uJesu uthi mawukamthola kabheki izolo lakho bese yakuthintitha yakugeza kwenza isidalwe